Sanibonani my brothers and sisters nabazalwane abasindisiwe bonke abobaba nabomama. This is a special announcement engizoyenza namhlanje ekseni. Kune account yami. This is my second account. Kune account yami ebhalwe Apostle PL Nkosi. I-account yami leyo. Ngizo announce ke namhlanje ekseni ngenxa yesambulo ngenxa yama revelations alethwe ubrother Enigma evela kuKristu noma alethwe uKristu ngobrother Enigma. Ngizo announce ukuthi ningaphinde ningibize ngoapostoli. Angisiye umpostoli. Nginesizathu because leli gama ngalithola kulamabandla okuthiwa kuphunywe kuwo, of which nami I strongly believe ukuthi uKristu nomoya ingcwele kudala wathutha kulawo mabandla. Sekwasala abantu abathwele nezinto zamamamethi izona ezibusayo uwona umoya obusayo. Ngalithola endaweni wrong lelo gama and ngiphilile nabaprofeti. I know imkhuba yabo eminingi. I know izinto eziningi nofakazi obuningi izinto engizibonile engazisho la ngabaprofeti. So akona ubufakazi nje buka brother Enigma kuphela, ezinye izinto zakhona ngizazi personal. One ke umpostoli ilabo esizwa ngabe eBhayibhelini abakhethwa uKristu ephila nabo. Abanye kabapostoli angisho ukuthi abekho, angisho futhi ningangizwa kabi ma-apostoli kaNkulunkulu, the apostles of God abakhona abayibiza ngabapostoli. Ningangizwa kabi, angilwi nani. Ngiyazi ukuthi bakhona o-apostoli abakhona, but okhona wangempela weqiniso yilo okuze uKristu kuye wazembula, wayesemnika leligama ukuthi abe nguapostoli. Hayi uapostoli ogcotshwe umuntu ethi uzwe ngoKristu. Obami baqhamuka kanjalo, kwaqhamuka mzalwane thizeni or leader thizeni or a false prophet thizeni yathi you are an apostle, this is from Christ. I didn't receive that name from Christ himself. So ke bazalwane, I denounce that name. I am brother Luther. Kuphela lapho. I'm no pastor, I'm no apostle, I am brother Luther. Ningibize kanjalo la ningibona khona nje, brother Luther. 2, if uyangifollowa because ubrother Enigma kunezinto ayishoyo ohambisana nazo, ezinye awuhambisani nazo, ukuyiplatform errong. Ngoba uma sesikhuluma ngalezi zinto oyithandayo ungafuni ukuziyeka, uzongijikela la ku TikTok bese uyangixeka ucommente kabi. Hamba yong-unfollowa uphume. You are in a wrong platform, you are following a wrong person. 2, if ula uzokwenza amahlaya, ungifollowela uzokwenza amahlaya ngenxa kaNkulunkulu nangezinto zikaKristu ezikhulunywa la, hamba yong-unfollowa. Angincenge ma-followers, angizuzi lutho ngawo and angibhekile imali. 3, ngiyaphenduka bazalwane, njengoba nibona nje bengiyithanda kabi le kite, ngibiza ke mina ngefed or high taper or intona ngazi, bengigunda la emasayidini ngishiye la phezulu ngitrime ngishintshebe. Never again niyongibona nale kite. Nanku umshini wami nginawo, ngizosusa inwele, kuthiwe masigunda asiphungule inwele ilingane or isigunda impuculo, singatrime at all kulapha encwadini kaDeuteronomy. Kodwa ke ngoba usiyazi, ngoba thina abazalwane abasindisiwe sihlushwa yiloko, yingakho si divided nje, sazi kakhulu. Ithi nceka kaNkulunkulu irefer ku scripture, nawe hamba uyothatha esinye esizophikisa lento eshiwo ile nceko. Siphikisana ngama scriptures, akasekho ufuna ukuzwa nofuna ukulalela omunye. Ngoba nobani uyibone egcotshiwe ebiziwe especial, fuza abantu balalelena bangalalela omunye. Mayidelelekile nje cha akaveli kuKristu. So bazalwane ngiyaphenduka. Kube amaringi, niyabona amaringi. Leke bazalwane ngangiyithanda kakhulu, ngashada ngayo le. Ngubaba ke ngishadile by the way. Ngashada ngayo. Lawa amanye lawo niwabonayo ke amaringi bengiswenka ngawo, bengingathwele ngawo, bengiswenka ngawo, awokuswenka. Ayike inyanga engaya kuyo yafike yanginika iring yathi esithwalo cha, bengiswenka ngayo. So ke bakhona, ngiyazi bakhona bese beqalile la abanye bethi siyakusola nceko,
ugenqa abantu ngale ring. No, ama ring okuswenke uyathola komakham le ngangishade ngayo yase American Swiss nalenenye engathi grayish yako American Swiss. Ngiyaphenduka angiphinde ngiwafake, asiphendukeni ke bazalwane. That is the message. Ngiyaphoxeka, ngithola ukuphoxeka nokudumala okukhulu ukuthi nabazalwane namakholwa nabefundisi ebesibathembile sebabhizi basupport abantu abayibiza ngothisha la ku TikTok, basupport niyobheka izinto zikaThixo kwi-dictionary. Since when did we start looking for the things of God kwi-dictionary? Ngoba izinto zikaNkulunkulu zitholakala ezwini, izinto zikaThixo zitholakala emthandazweni, ukubuza kumoya ingcwele bese ziyambulu, not kwi-dictionary. But nize niyibone ukuthi senisekula no wrong ke manje. Senihamba ne-dictionary anisahlolizwa nisathandazi, senilalela ukuthi i-dictionary ithini. Phendukani bazalwane. Manje uyavula i-TV isikhathi esiningi amakholwa abonayo nanka amabhlukwe, izinqa engaphandle, ilast nje, spirit of lust sika Jezebel kuhaliswa amadoda. Kodwa ikhola liyakholwa, basiculela igospel kodwa hey ama makeup sebengobhabhi, amadimoni asemkhathini, amawivi. Uyoba nini natural, uyohlukana nini nezinto zasolwandle nezinto zomkhathi uKristu angazifuni. Ngoba uKristu njengoba akunika le inwele nje, ukuthanda unje, wakunika for the purpose ukuthi wena why kumele ube nje. Kuyoba nini uzenza India, uzenza ama-China, uzenza umlungu, kuyoba nini uyi-fake. Ngoba ma ukulezi izinto uyi-fake yekhona. Kunomzalwane la kule platform ule account yami ya TikTok othuke inceke kaNkulunkulu ngenxa nje yokuthi ithi akuphunywe kulamabandla. Manje imbheka makeup urujile akuyena uyi-fake, akuyena uqobo lwakhe. Manje ngasusa leya weave, asuse leya makeup nizombona nangu yena nje. Kodwa ngoba usebandleni kodwa kubusa the mermaid, the Jezebel spirit. That is why kuphuma ukubola ngomlomo. Bese sivika ngezwe lithi uNkulunkulu ubuka inside, ingaphandle akanendaba nayo. No bazalwane, asingabi bahle ngaphandle sigijimela ukuba bahle ngaphandle bese siyabola ngaphakathi. Ungamane ube muhle ngaphandle phakathi endiba muhle, ube natural ngendlela uNkulunkulu akudale ngayo, uhlobe ngezwi likaNkulunkulu, hayi ngezinto zako Jezebel. Ningamane ningibize ngehlathi ningithuke kanye nayo brother Enigma. Vele seniqalile ukungithuka, anginendaba, ngikhetha ukuba ihlathi, ngikhetha ukuba iforest. Angicengi uku-invitewa esontweni lakho ngizoshumayela, angilambile, angishumayelela umnikelo, ngishumayela ukuthi abantu baphenduke baye kuKristu. Angizile ukuzophakamisa ibandla elithile, kodwa ngizophakamisa ibandla likaKristu okuyilabo abagcina intando kaNkulunkulu. Sengivala lithi izwi likaNkulunkulu nibafundise ukugcina konke. Mawilikholwa elithi lokhu ngiyakuzwa, kodwa lokhu hayi lo mzalwane akasho khona, ebekhothizwe konke wrong ngawe. Phenduka, you need deliverance. Amen.